Ngiyacabanga ukuthi namhlanje ekseni ngivuke ngarealize ukuthi sekusele izwi lokukhuluma nje kuphela. Ngiyofika ngichaze la ngiyakhona ukuthi kanti bekwenziwani engome. Kodwa ngaphambi kokuthi ke kuze kuphele naleli lokukhuluma, mhlawumbe ake sihube nje kancane sithi kanti baba awusilahlile. Kanti baba, kanti baba, kanti baba wosilahle. Kanti baba, kanti baba, kanti baba wosilahle. Kanti baba, kanti baba, kanti baba wosilahle.
ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya oxobileyo, nibafundise ukugcina enginiyale ngakho. uJesu Kristo uma evukile kwabafileyo wafakaza uMaria, wafakaza uMaria Magdalena, zafakaza nezingelosi, kwathiwa sifikile kulela thuna safika kunesambatho esimhlophe esigoqiwe. Sifikile kulela thuna safika itshe liginqiwe. Izwi lezingelosi lifinyelele kubafundi, lathi nize nibatshele abafundi bami ukuba siyohlangana nabeGalile, siyohlangana nabentabeni kule ntaba ababebizele kuyo, siyohlangana nabeGalile. Athi oyiqondayo indaba yeGalile, athi hleze uJesu bengamele abuyele eGalile, bengimele ukuba ukukhanya kuhambe kofinyelela eJerusalema, iJerusalema elaziwa njengomzi okhanyayo. Kepha namhlanje indaba iyaguqulwa, uthi uJesu Kristu ngohlangana nabo eGalile. Uthe uma sebefikile kule ntaba ababizele kuyo, uJesu uvukile kwabafileyo, usethi kubafundi bakhe, lalelani, ngiphiwe amandla onke asezulwini, ezulwini nasemhlabeni. Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngakho-ke hambani. Ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni, ngakho-ke hambani. Ezulwini ayaziwa lamandla, nasemhlabeni ayaziwa lamandla. Nami ngithi mangithuma namhlanje ngithi yebo ngalamandla, hambani. Bathandekayo, athumayo omunye efakaza athi hiya leli gama liyaziwe eHadesi, athi hiya leli gama liyaziwa nasemkhathini. Yiwo lamandla esithi namhlanje uma siliphethe uhambo lwasengome esothi thina sonke ngalamandla asatshwe emkhathini, ngalamandla asatshwe ezulwini, asatshwe ngisho endaweni yabafileyo, hambani. Bathandekayo, athi uPawula namhlanje, noma athi uPawula ngelinye ilanga, nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Abathunywayo namhlanje kuleli miseni ingcwele bebuyela ezweni, besukile entabeni uJesu akade babizele kuyo, abazi ukuba abasahambi bebodwa, kepha bazi ukuba bambathiswa amandla. Akuziwa nje amandla asemhlabeni kuphela, kepha ngamandla aziwayo ezulwini, amandla aziwayo ngisho emhlabeni, kuze kuthi nalabo edlula khona bathi hayi ikhona into esimbathiswe yona. Sisho njalo namhlanje, sizothi noma senehla kule ntaba, hayi akusho ukuba izinto zizoyeka ukunivukela, akusho ukuba izinto zizoyeka ukunikhathaza, akusho ukuba kuzophezwa ukuba nixushwe, akusho ukuba kuzonqaba ukuba nizingelwe, akusho ukuba kuzophela ukuba nizondwe, akusho ukuba kuzophela ukuba nidelelwe, akusho ukuba kuzophela ukuba nihletshwe, kodwa kuthi makwenzeka ngiyahamba ngalamandla. Bathandekayo, uJesu, hambani niye ezweni zonke. Jesu Kristo athi ubaba uNgcobo ngelinye ilanga eshumayela, uJesu Kristo hleze akasitotosi uma ezosithuma. Uthi hambani niye ezweni zonke. Hayi bathandekayo, ezweni zonke phela kuzosho ukuba ungena nala ungafunwa khona.
nasizweni zonke kuzosho ukuba ungena nala ushawa khona ngezivalo. Kodwa ke hayi ukuba uJesu Kristu akasiphathisile lutho. Siyokwenza lokhu ngoba usiphathisela amandla. Bathandekayo, uJesu Kristu uma esiphathisela amandla khona into azama ukuyigqugquzela kithina. Uma esiphathisela amandla uthi asiye ezizweni zonke. Izizwe zonke angeke zisamukele kalula. Izizwe zonke zihleze ziyozingela. Izizwe zonke zihleze zinqamleze. Kodwa uJesu Kristu kuloko uthi hambani kalamandla engimnike wona. Mhlawumbe ithi le ndaba nala kulo hlezi naye kulelo bhentshi isizwe. Nasekhaya la siyemaka siyakhona isizwe. Emaperishini siyabona isizwe. Kwisifunda bishop esivela kuzona isizwe. Hambani niye kulezo zizwe ingenakwesaba ngoba niphathiswe lamandla. Lentshumayelo ngiyivala ngendatshana. Mawuyazi uyovala amadlela. Ngelinye ilanga niyayazi intibane kuqala? Ingulube yehlathi. Warthog. Ithi ngelinye ilanga isazidlela izimpande. Izidlela izimpande njengenjwayelo. By the way, imnandi ingulube yehlathi. Nginikeza i-vegetarian ngizoyinika ingulube yehlathi yohamba isidla. Ingulube yehlathi sayidlela izimpande zayo njengenjwayelo. Ingazelele inganake lutho. Kusenjalo kuyafika kuyo ibhubesi lizilambele. Ngisho izimbambo zebhubesi ziyavela ngoba lilambile. Belikade lizingela insuku zonke lingabambi, kepha namhlanje lizithela phambi kwentibane. Lithi uma lizithela phambi kwentibane, hayi ke liqale lenze umkhuleko wobusisa ukudla. Ngoba namhlanje kuzohamba kahle. Ngoba namhlanje ngibambile. Ithi intibane hayi ke bhubesi, namhlanje ngiyacela ukuba ungazitiki ngami ngoba ngikuphathela indaba ezintsha. Ngikuphathela indaba ezintsha zokuba wena bhubesi awuseyona inkosi yehlathi. Ibhubesi liyadideka liyaxoleka ukuba hayibo mina bengizazi njengenkosi yehlathi nasi lesilwanyazana esincane sizongitshela ukuthi hayi angiseyona inkosi sekuyena. Ibhubesi lithi akuyazi ukuthi uyangibhedela ngizokudlela khona lokho. Ithi intibane hayi ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuba ungisobozele ke sihambe lana ehlathini khona into engifisa ukukutshengisa yona. Lithi ngifisa uhambe nami la ehlathini ebese ngiyakukhombisa ukuba la engodlula khona zonke izilwane ziyobaleka. Livume ngempela ibhubesi besebenza isivumelwano obasothe ekugcineni kwehlathi. Uma kungenzekanga lokho kushoyo ngoba sengiqeda ngawe. Okwamanje ngizobekezela noma ngihamba nawe ngixoxa amathe kodwa ngizosibamba. Sizothi sifika ekugcineni kwehlathi kodwa mina nawe iyobe itholele. Bavumelana bayahamba. Uma saqhamuka intibane nazi izimpisi nazo ezilambile zithi mazibona kodwa le ntibane bese ziyabaleka badlulele ngaphambili bazibone izilo nazo zilambile kodwa mazibona le ntibane ziyabaleka. Iyaqhubeka indaba ngempela zonke izilwane ezinobungozi ezisithandayo futhi lezi silwane kepha la siqhamuka khona
bayabaleka. Utha uma befika ekugcineni kwehlathi ebese liyakhothama ibhubesi likhothamele intibane lithi ngempela wena uyinkosi yehlathi uphukisebhubesi. Hayi ngoba abantu bebebaleka ngoba ibebona intibane bebebaleka ngoba bebona ibhubesi abazohamba nentibane. Ngakho-ke bangiwe ezimweni engizodlula kuzona namhlanje ngoba ngiphathiswa amandla, ngisho izinto abazongithiya, ngisho izinto abazongibulala, ngisho izinto abazofisa ngempilo yenu, ngisho izinto abazithi zizongigqiba azikabi namandla ngoba ngihamba naye.